emakhosini self-initiate, meaning amathonga akho ayazenzela, idlozi lakho liyazenzela, isithunywa sakho siyazenzela. You are guided only by your spirits. Not umhlambululi, not unyanga, not umporofite, bazenzela, bakuphuphisa abayenza konke. So nifunani thina? Because of uma uzofona uthi idlozi lami liyazenzela gogo, ufunani lilalele. Because uma uzofuna uncedo kumina uthi self initiate, then kukhona la sekuphamba mniko mishi. Angazi ma self initiate ikhona self initiate eli spirit sayo noma sithi idlozi layo isithunywa sakhe simbonisa ukuthi wenza kanjani lati. Okay, ichingailapho ngoba izon confuse. Now, why uzibizi self initiate and appear as inyanga ebuye phehlweni? Why all the time ama self initiates avela as? Why into yenu i1? It's either uzo actor like inyanga, uzo actor like isangoma, like umporofito. Why? Because lago self-initiate sifuna ingelosi ngempela ithunywa zeintaba, sifuna ukubona ama-crown, sifuna ukubona amaseba, into engafani nale yasephehlweni. Ingakho namhlanje inyanga zenithuka ziyenza as if ngathi eyabi special ungdlulisa eyeni. Ama-self-initiate anamandla. Abantu banamadlozi namathonga azenzelayo kuyingane yabo abazibonisayo abababonisa amaqala wasemakhaya womsamo ababonisa yonke into banamandla, but nigijimele intweni ezirong. Self initiate Maria Twajisisa indlela oyihambile ma self initiate uzohambisa abantu ozobanceda kanjalo. Uma uke wayenza abortion noma sithi wakhipha isisu walungisa into esisu uzosebenza ngalobo bantu abanjalo. Uma uke waba black sheep efamily uzosebenza ngabantu abanjalo. Indlela oyihambile so nethwasisa na into ecakayo. Kusho ukuthi it's money hunger, stomach politics. Why do you appear as abantu ababuye phehlweni, as abaprofite beinkonzo? Yes, singafana ngamajazi, singafana ngezingwe, kodwa why kwamele usebenze exactly? Ngoba iphiwo ziningi la ngaphandle and asisebenzi ngokufana. So if you say you are a self-initiate, I guess ikubone nenhlolo zakhe kufanele zifane nezamathambo lezi zabantu ababuye emaphehlweni. Yebo sinabo amagedla. Khona amagedla abuye phehlweni, khona amagedla nje. Nabo mawuthi uyabheka uzobona umuntu ashaya induku so isiporofute esiphakame. Uzobona umuntu ayenza umlilo ukuthi makahlola yena kufuneka umlilo. Aphi la uma self initiate sifuna wona. Not la phupha ngogogo nomkhulu ana. Not la soloku aphuphela abantu without a solution. Uhlolela abantu without a solution. Sewadinga lawo self initiate. Anga appear as inyanga. Ngoba it's more like manje so zicathanisa nenyanga, which is it's wrong. Nanoma nigcwele ubuhlalu nibhizi ngamagobongo. Kunezipho ezinhle kabi. Uma ubhodla akushiwo ukuthi uzoba inyanga. Ngishilo ku one of videos. Ukubhodla kusho ukuthi usesenesigulo. So lungisa isigulu ukubhodla kuzophela ngoba uyinyanga ekuthiwani ngawo. Yes kuyenzeka ukuthi uyinyanga oseyihlelisekile ubhodliswa umuntu osuka umconsultant liyakubonisa ukuthi unesigulo lo muntu loyo. Ngoba mina ngisumuntu obhodlayo kodwa kukhona lama ngithi ngihlolela umuntu ubhodla kwamseke ngibonisa ukuthi kunecala emsamo. Kodwa mawuhlezi ubhodla kusho ukuthi indlela iseseyinde kusese namaqala asazoze usakufanele kuwalungise. And once lelo cala walungisa ungekho awe uzomangala ukuthi hayibo ngayenza ilati lomntana kwaphela ukubhodla. Hawu ngageza abantu abadala kwaphela ukubhodla. Ngayenzani?
So indlela kamoya inde akuthiwa makuthiwe sithe kuwe biza bakabo mama nabo baba nabo gogo nakubomkhulu siyabageza bazoza bonke ngeke beze bonke kukhona abazogezwa special ngenxa yokuthi baphethe izipho emakhosini please don't forget to like and subscribe